Lo mfanekiso wetekisi indiza iya phezulu emva kokuqhuma uthuse abantu abaningi. Angaphezulu kwama-20 amatekisi acekeleke phansi kulesi sigameko. Imizila eminingi yaseGoli isetshenziswa ngamatekisi enhlangano iFaraday. Bekuyisikhathi se-peak hour. Kulapho-ke imoto kuyi-traffic, kuyi-jam traffic nje. Ngaleyo ndlela akukho ukubaleka noma ngabe uyayibona lento uyibona ibigijima kanjani after ibhastile. Zikhona izinguquko ngokuhamba kwamatekisi ezize nalesi sigameko. Njengoba evaliwe lileni yena kade simsebenzisa kakhulu ngoba u-one way. Njengoba ese-one way evaliwe ngqi. Mase kusebenza amanye amastrati njengey'trati ey'ncane uthi uma bayishintsha bazenza i-two way okanye akade siwu-two way sibe one way. Ngaleyo ndlela sithinteke kakhulu sisasebenzisa wona ama-patrol cars ethu ukuthi akwazi ukudirecta ama-passengers ethu ukuthi sesihamba kanjani. Uhulumeni uphoselwe inselele ngokugcina ingqalazinda isebenza. Ezinye izinto azibhekwe mhlawumbe ukuthi zayifakwe nini. Ama-expiry date akhona athini ngoba izinto ey'fana ziyasho ukuthi kukhona lapho zafaka ngesikhathi esithile. So now fuze ngabe babhekile ukuthi lento iyayifakwa ngesikhathi esithile. So now sekufanele ashintshe lawo mapayipi aphatha leyo gas. Munye umuntu oshone kulesi sigameko kanti kulimale abanye abaningi. Inhlangano yamatekisi iFaraday ithi abalimele abebegibela amatekisi abo abeze nganeno ukuze balekelelwe ngezindleko. Inamba bangasithola kuyo u-011 436 8491. Izikhulu zedolobha zithi ukuqhuma kwegesi akubangelwanga ukumbiwa kweGoli ngokungemthetho.